Sanibonani balandeli baleli khasi. Lana nikhuluma nogogo udla ngamandla. Namhlanje bengifuna sibheke amaphupho ekade libaluleke kakhulu namhlanje ukuthi silibheke ileli lokuphupha amanzi acwebile. Mhlampe singabheka ngokwesintu nje mawuphupha amanzi acwebile kusho indlela ey'ningi-ke. Kungasho ukuthi hlampe amadlozi akho akuvikele ngaleso sikhathi. Kube kuvezeke ukuthi empilweni yakho mhlampe kuza izinto ezinhle. Kungaba ukuthi uzothola umsebenzi, kungaba ukuthi uzothola imali mawufisa imali. Hlampe khona nabantu abasemnyango nje abafisa abantwana. Hlampe kungabe futhi kuveza nokuthi hlampe uzothola abantwana nangaleso sikhathi. Uma-ke uphupha usuwaphuza amanzi, kungasho futhi ukuthi uphupha uphuza amanzi acwebile. Kuyasho futhi nalapho ukuthi hlampe usuke uzothola amandla amasha, hlampe nolwazi nje oliyigugu kuwe mase kubheka ngokwesintu. Hlampe mase kubheka ngokomoya nje, amanzi acwebile ayasetshenziswa njengophawu lokuhlanjululwa kwezono nokubuyiselwa kabusha. Hlampe ukugezeka, uqale phansi ube clean nje. Mhlampe mase kubheka ngokwengqondo, kungasho ukuthi ingqondo yakho inokuthula. Hlampe emoyeni nje unokuthula, futhi kuyinkomba yokuthi uma ukade unezinkinga hlampe endleleni yakho nje, hlampe sekuyindlela hlampe ukuthi iy'nkinga ziyadlula, noma kuyinkinga eseyizodlula, isixazululo hlampe salezo y'nkinga usuzosithola. Uma uphupha hlampe amanzi acwebile futhi nakhona hlampe ufunda, kungaba kuyindlela yokuthi kuyakubonisa ukuthi usukulungele ukuthi uqale ibanga elisha futhi elilandelayo. Uma ukade unezinkinga, kusho kona futhi kusho ukuthi sezizocaca noma hlampe seziyaphela. Kuyindlela ey'ningi-ke ukuphupha amanzi acwebile. Ngicathi kuya ngokuthi nawe usuke uphupha le phupho ukwisiphi isimo. Ube nawe usuthatha hlampe ngencazelo la uzobe usuyibona ukuthi okay, njengoba hlampe ngiphuphe hlampe ngile simo lesi nginenkinga kanje. Nawe uzobe usuyabona ukuthi hlampe ngabe ukuthi inkinga zami seyizocaca, ngikwazi ukuyixazulula noma hlampe sekuyinkinga nje edlulayo. Uma ukade-ke uney'nkinga kusho ukuthi seyizocaca noma ziyaphela. Ngicabanga ukuthi kona konke-ke kuzwakele. Ngakho-ke uyazi ukuthi mawuphupha amanzi acwebile, uyazi ukuthi leli phupho lithwele izindaba ezinhle. Kusuke kuzoba iy'ndaba ezinhle ikakhulukazi, nokuthi hlampe sengabe ukuthi kuqala ukuqaqeka kwey'nto zakho.